Yebo, yimi impela lo oblokwe uTshatha. uKhathide angibangi lutho noKhathide mina bafethu. uKhathide uwazi kahle, ukwazi naye kamhlophe lokuthi angibangi lutho naye. Mina ngumlandeli omkhulu wakhe 2003. Uyena umuntu wangenzanga ngathanda ukuba umsakazi, ngaze ngangena eredweni, ngamtshela futhi naye nga-introduce kuye, ngasho ukuthi Tjatha uyi-role model yami, ngibukela kakhulu kuwena. Ngamjisa ama-clip ami nakho konke wangiyala, sakhuluma izinto ey'ningi, sikhuluma even nangeBhayibheli, sikhuluma ngezinto ejulile naye. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ngibone ku-Facebook, hawu le nsizwa ngisabona ama-post awo kanjani. Uma ngi-check-a ngenye i-account, hawu i-account yakhe kanti isakhona, bengitshela mhlawumbe ukuthi bamhackile, cha, hawu shuthi le nsizwa ibhlokhe mina. Angazi ukuthi ingibhlokheleni, lento ngiphatha kabuhlungu ngoba angibangi lutho naye futhi angikho ezingeni lakhe-ke, nawe uyazi ungaphezulu kwami, ungaphezulu nje ngakho konke, kodwa ukuthi sengaze ablokhe ingane, ablokhe intwana, yini engayisho kuye yamphatha kabi le esasingeke siyixoxe ngoba siya WhatsApp, ngoba futhi okunye angisayibona itshetha zakhe ku-WhatsApp, futhi ku-Facebook angisabona ama-post akhe. If ukuthi ngaflop lapho kwezimsakazo hlanga ngincoma omunye umsakazi la mbambe luhlelo, ngiyaxolisa ngalokho. Angingaqondile mina ukuthi mhlawumbe sengimbukela phansi noma mhlawumbe sengithi akenzi kahle. Wenza kahle kakhulu 100%. Lokho angikufihli. Usakaza kahle uTshatha. Untswempu. Uyi-role model yami, mina umuntu wangenza ngathanda ukusakaza, ngakhula ngidingisa yena. Kodwa manje kubuhlungu ukuthi azongibloka. Ngiyacela bafethu enisondelene naye uTshatha nimtshela ngi-unblock. Mina ingiphathe kabuhlungu londe, inhliziyo yami iphukile. Ngiyacela bafethu, ngiyacela nitshela uTshatha ngi-unblock umakata zidudlu makhatha, ngoba one day sosebenza ndawonye, noma ngizosebenza ney'ngane zakhe noma kuzoyenzakalani, umhlaba mncane siyaphilelana. Akusizi ukuthi angikhathe off kanje, akusizi.